Namhlanje ngizokhuluma ngento mhlawumbe ezongibangela ukukhuluma kanti angithanda ukukhuluma. Ngiyathanda ukukhuluma kodwa ngifuna mase kuza kumina sekuzongibhokoza. Kodwa anyways ngithi angiphawule ngalento kaSamkelo umfokashezi noSisimbali. Le nto leya ize neproof eningi about umuntu wesifazane noma ngezinto engihlezi ngizibona zenziwa umuntu wesilisa ezenza empilweni yesifazane maqede umuntu wesifazane masebe umuntu wesifazane. Angifuni ukukhuluma ngathi ngiyamazi uMbali, angimazi mina uMbali, angikaze ngimbone futhi asikazihlangana kaze sikhulume. Ikahle kahle ngiyamphaphela futhi ngimphaphela ngempela, anginalungelo lokuphawula but ngoba impilo yabo bayithathile bayibeka on social media, so therefore wonke umuntu nayo umbono kulesimo esikhona njengamanje esingazi ukuthi content noma ngempela iqiniso. Kodwa mina engizokhuluma ngakho engikubone ngamehlo enyama, engibona kungikhandela ubufakazi obuthile. Uyazi ukuthi uSamkelo mayisondela ethinta uMbali beyibrand ebingakhazimuli, angeke sikufihle lokho. The way ebesibrand ngakhona, uma bekade bekhona kade bemthanda, bebeyithanda ibrand yakhe ingakhazimuli injalo, bengayona ibrand ebikhazimula. Asike sithi ubengazibrandile njengomuntu ukuthi uyislay queen noma uyibrand njengomuntu oclean, yabo. Ubeyibrand yokuthi akana ndaba nalutho. Bhemele isinemfu sakhe sibhema online, zonke lezi izinto engiyibona online, bhemele isinemfu sakhe sibhema online, ekhulumeze biphe, ephendula abantu, bethi uyinuku, ethi pho kunani, bethi mubi, ethi pho kunani, yabo. Samkelo wafika wayicaphuna leya brand kaMbali, wayithatha wayimatanisa nebrand yakhe. Maqedwe uSamkelo wenza into akajwayele ukuyenza esimazi ngayo, eyenza akaneminyaka eyenza, ukuthatha abantu besifazane ekhande ngabe i-content yama relationship, which is ama relationship amaningi osawubona trend ako social media yizindawo eqiniso noma ukudlala, kodwa lawa i-content umuntu owaqala lo mfana wakashezi Samkelo. Hayi, wayithatha Samkelo ibrand. Ukukhula kwaSamkelo bekusho ukukhula kwalengane, which means wathatha uSamkelo ibrand yalengane wayincikisa ngci nebrand yakhe. Whatever ubeqonde nebrand kaSamkelo, le ngane ibikuthola and yashintsha ibrand yalengane. Abantu akade behlonipha uSamkelo nabahlonipha uSamkelo bathatha same respect bayishonisa kulengane. Abantu ade bengayihloniphi lengane bathatha that disrespect bayishonisa Samkelo. Samkelo umfunana usibanibani bese kuphela intombini, wabekezela uSamkelo wayigeza ibrand, egeza yalengane ephinde egeze yakhe, wavala umlomo waphika nokuthi uyayazi into akayenzayo. Bakhula uSamkelo noMbali, bathola amagigo uSamkelo noMbali. uMbali nginesiqiniseko for sure akakaza bhukwa ebhukhela ukuba uMbali before uSamkelo. Kodwa mase noSamkelo bese kukhona amagiga bese engena ukuthi use uMbali kaSamkelo, and uSamkelo wenza sure ukuthi la kakhona uyaqhamuka ukuhamba naye uMbali. Mhlambe ke namanye amagiga ade engena kuMbali ebese engena because uhamba noSamkelo. That's the fact. Yaba clean brand kaMbali. uMbali waba clean to a point ukuthi even today mangase kuthiwa uyambona wonke umuntu ufuna ukumthinta uyinyama uMbali uphethe zonke indaba ezingojuice. uMbali ureach ipotential kwayena ade engazazi ukuthi unayo ngenxa kaSamkelo. uMbali ubengazazi ukuthi uyilento akayiyo to a point ukuthi uMbali ufunda into eziningi ngecontent creation through Samkelo. uMbali is now exposed to iminyanga eminingi because of Samkelo. uMbali today uzokhula abe into enkulu because of Samkelo. But now the sad part ukuthi kukhona konke lokho akugeni kuSamkelo, akukhona nokodwa okuhla akubonayo okupositive okuqhamuka kulomfana. Kuphela ukugqamile ukuthi uSamkelo usemubi, usengcole ukufana njengaleya brand okoke kaMbali kudala before Samkelo. Namhla uSamkelo usemubi, ayisekho into enhle ngaleyo mfana. And abantu they even forget ukuthi uSamkelo uMbali umthole njani. If you can go back and uhambe landa izithombe zikaMbali,
lento ikutshela ngokusobala ukuthi umuntu uyamthatha ngaphansi kwebridge umgeze umfake endlini akhula dlondlobala amila amaphiko abe inyoka enophapha ekhanda aqeda kunqofoze angimunca ubuchopho kuthiwa inyoka idla umnikazi wayo wayithatha iphandle wayifaka endlini namhlanje inqofoza yena namhlanje umbali is up and down kuma podcast creating content eshawo Samkelo umbali wazi zonke izinto ngoSamkelo. Now the funny part, if uSamkelo wakwalala nombali bekuyophuma nanento ethi uSamkelo walala ngenkani nombali mase kuphuma izinto ezithi uSamkelo akakhanselwe ngoba weyuser leyangane eservice advantage yangane uSamkelo edla imali lengane maqede edle nayo cause manje sekuyigama laleyangane against likaSamkelo bakholwa abantu bazokholwa abantu uma ethi lengane uSamkelo lala nami ngenkani egameni lokuthi ngoba siphusha icontent uSamkelo akangalala naleyangane sibonga lokho ukuthi namhlanje sakumukela kukhulunywa ukuthi uzokhanselwa namhlanje uSamkelo akukho okukodwa umuntu akakukhumbula ukuthi kodwa uyithatha njani le brand yale ntombazana uSamkelo namhlanje abantu sebebuka lento eyiyo le brand yale ngane true uSamkelo kodwa sebemkhohla uSamkelo bakhala ngokuthi uSamkelo uyiyekeleni leyangane ngaphezulu kwezinto uSamkelo akayiveza ukuthi le yangane leya imenzeni umuntu okusebenzisile ukusebenzisa kanjani umuntu ekade vele yena ephusha lo msebenzi uSamkelo bengathatha ngisho noma yiphi intombazane because that umqondo wakhe iidea yakhe icontent yakhe bengathatha noma yiphi intombazane aphushe nayo to a point ukuthi uSamkelo even today ukuthi asebenze nentombazane sekungathanda ukuthi kube difficult kube nzima because wonke amandla akhe neenergy wakuthatha wakulahlela kuleyangane leyangane inethuba eliningi lokuthi ndize kakhulu ukudlula uSamkelo ithola ama opportunities amaningi okudlula uSamkelo because why iwumuntu wesifazane izokhala manje emphakathini ikhale ngomfana oyisebenzisile uSamkelo usefana njengomuntu osebenzisa abantu besifazane so icontent kaSamkelo isifana necontent esifile uma ezothi uyazama ukuyiqhubha eseyiqhubha nomuntu wesifazane whatever Samkelo akazobenza kuyohleze kuthiwa wena wadlala ngombali bekhohlwe okuhle uSamkelo akakwenzela umbali uyamthatha umuntu wesifazane even nasemjolweni umthatha uyitshela ukuthi uyiswidi lakho wedwa uzoyigezela yena umgeze umhloniphe njengomuntu wesifazane agezeke mase kuvuka ipotential ukuthi mina phela ngumuntu wesifazane mina I know my worth mase ethi wena uyangiyuza ngikuyuza kanjani mntana omuntu ngakuthola ukwesinye isigaba ngakubeka kwesinye isigaba hayi bafowethu ngiphawulela uSamkelo ngiyazi ukuthi izongikhatha nabantu izongihlukanisa nabantu but ke anyways bengibeka nami ngisekulijikayo so alikhe liba bafowethu akuliwa kulonyaka nje ngivukele negiya nje lokuthi angathi ngaphawula la ngihalela khona ukuphawula ningangithuki singathukani.